Usabanja ya. Si. Ukhona? Ya ngikhona manje. Buya. Leli inyawo nje ngisho ngisashawa umoya nje futhi le roundini. Ngichazelile ngiphathelele ekhikhini. Hawu hawu be. Hayi baba wenzani? Mlisho. Wenzani? Ngingikuncenga. Hayi baba, hayi, hayi baba ungitsheli lokho baba. Hayi baba, hayi. Mlisho. Hayi. Ekuseni. Ah, eh baba. Kanjani? Kodwa ilafi uyayiphila yena ngesiphiki lapho. Ingakho umbona ehlale ephuza njalo. Wabamba umuntu othole inkunzi. Hawu. Kwathi mangabe mbamba inkunzi lo muntu lo othwele engakafi lowo muntu loyo wambulala. Kwathi kodwa engakafi wamtshela ukuthi azini ngoba le mali le usuyithatha futhi noma usungibulalile. Njalo ngeviki uma ivisi lokuphela kumele ubulale lo muntu. Manje nithini hlalani phansi phela sikhulume nendaba nasenima manje nganifica nimile ngoba hayi bobolo hambani. Ekuseni. Mfethu wami la. Kahle indaba zikanjani mfethu? Yakhumbula social heist. Senze nje umsebenzi kuphela esize ngawo. Ya bozalo lapho niyabamba imarobhana. Maye phara lo mjito samshaya vele namhlanje. Samshaya sinawo samshaya. Aseqeda ngaye boy. Ayo right mjito angayikhali manje. Sekana yife le nje lo. Emadoda yazi lokusebula nje umuntu yazi. Ngihlasela amaphupho amabi nje angihlasela ezimadoda. Mfethu lo mjidi inkinga yakho iyatatazela udedema kakhulu. Relax my boy, relax ndabo, relax ndabo. Ngasikhona into esalayo bajita la. Sure. Mele sinakhunjani? Simele siyogubha usibutho sithathe dreadlock. Hayibo, sithatheleni my dreadlock sibutho machini. Ndoda, le mali ngeke isebenze dreadlock lo mjita singalifaka ngaphakathi. Asho ukuthi makanje nakanjani meso ligubha abanye bafana le dread. Ayikho Phara. ndabo. Mlisho. Uyakutetema ndoda amaphupho azodlula iphupho iphupho nje mfethu into ezophela nje leyo. Mina siyogeza futhi. Yeah. And sure vele laphayana mfethu kwesami mfethu mina khona inyanga engiyaziyo ehlala lapha ekhaya before sithenganisa stand thina. Yabo. La nyanga leyana mfethu ngisho ukuthi inalo ulwazi lokuthi umuntu mfethu obulala umuntu yena mfethu Oh, usho le esihlala ngapha erondweni manje. Sure. Oh, kule rondo elimnyama. Yeah. Hayi mina sivakashile manje. Ukuthi mama nje kumele sifike ebusuku ngoba le nyanga ivela ngobusuku kuphela ayiveli emini. Inkinga imali. Shisa ilanga. Hayi imali kodwa hayi safe kodwa phela. Ma uphishisa ngizomtshela kanjani le ndaba? Apha shisa somsikela mfethu yabo. Mayibuye nje somsikela nje ungasabi. Thina nje into emele senze sogeza nawe uzoyeka lamaphupho akho la amabi la uzobulala thina. Mhlawumbe azoyekela mhlawumbe nesansi. Nganibuza kodwa mlishi kanti manje tana serasi ngokukhipha umphefumulo. Waqala wena. Hayi mayife le nje. Namhla unamaphupho namhlanje. Hayi kahleni. Manje sithola uphishisa majita. Majida yabo mesibhekele imali yethu manje. Dala le mali lokhu singayinaki. Mese soyibheka ukuthi ngempela sibone ukuthi iyasebenza. Phela igazi lomuntu liyakhuluma ngesichitha igazi mahala nje imali ingasisebenzeli. No. Ma ukuthi kanjani sobuza sona lesangoma esihlala lapha erondini izosichazela lona. Mhlawumbe ninalo ulwazi ya. Ya mhlawumbe ninalo ulwazi ngempela. Nami phela khona umjita engamfonela ngambuza ukuthi sinento kanje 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 sithatha isithwalo somunye umjita kanje kanje kanje. Wangitshela ukuthi vele sithole mhlawumbe uzipho noma inwele lakhe. Lo mjita vele unamarasta. Sithatha irasta. Ya, Amele sithatha irasta. somgubho konofu. Irasta elilodwa isiyasheka. Irasta elilodwa mane namalimi ayangibamba. Irasta elilodwa madoda. Ya manje dangasabi ke bolova le rasta mele sikuthole. Uma simgubhela simgubha niningi lo niningi lo. Maningi madoda nazi ukuthi ngcotshelwe kuphi yini. Hawu. Ngiyazi. Wangcwatshwa yimi. Yimi noba ya naye uphara. Ishiza wahamba yena lapho wathola ikhola ngithi wahamba samtshela thina sosala naye. Samgqiba. Oh mina ngisangitsheni nesengcwaba manje. Ayi Ah, phela unamaphupho amabi uyasaba. Yini uyakhala. Meme senze njani ngithi? Umjita mfethu. Ayahlupha, kuhlupha nomuntu senimngcwabile ayahlupha. Asomgubha nawe ke mlisho ngoba uyakhala ngithi ngenkathi simgqiba somgubha nawe. Hayi ningiphathe ke, khululeka uvalele izingishaya khululeka. Alright my boy. Ake ngithuke boy. Awungasabi mlisho. Yabo majita lento le meyisenze ngobukhali majita ngoba mina ngifuna ukuyejele bona. Nami. Ya, Angifuni bese ukuyetshela. ngiyabonakala vele. Yeah. Ya, futhi asikhipani ngithi vele. Akekho ozokhipha omunye majita. Alright. Relaxana, akekho ozokhipha omunye ngoba phela masikhipha oyi-one kufana nokuthi sikhipha sonke. Sesikhiphe sonke vele. Sure. So nje majita nje lento ekumele senze ngendlela e-right futhi efihlekile. Sure. Yeah. Ngiyezwa yini phara. Ngiyezwa ndabuko ungasabi mina Ya. ndoda. Kodwa phela ningamfihleli phela uphishiza madoda. Angeke simfihlele, ngathi khona naye phakathi la singamfihlela kanjani? Ningamfihleli madoda, nebuzokhala ngempela umfowethu. Hayi, majita nesikhathi sashaya yazi. Lisho uba isikhathi la. I. Awuyiphethe ifoni. Angisiphethe mfana. Phara, awuyiphethe ifoni. Eish. Phone kanokusho. 6 ntwana hayi Six kasi ba. akula mina ntwana o'clock. Hayi, simele ngiyimashini kolova yabo ngiyovalela iy'nkomo lapha ekhaya sekusithi ba majita. Ya sobamba nje kuthenga unyaka. Ya. Kusasa. Ubuye ke mfethu ke. Kusasa sojulana la endlini. Bese siyaba sogubha lo muntu. Ya, kusasa nje siyahamba ngizophatha uphishiza, uphishiza akamele kusasa sihamba naye. Ya. Lo muntu sambulala sonke majita. Hayi ukuthi kumele kutshwe yisodwa futhi. So i3 kanje bese ngo4. Bese babo ngendlela e-right ephelele bona. Ya nje. Sure. Hayi majita athi ngibe imasha yabo. Ayahlupha. Ya kodwa. Athi sidlala isiredio ke thina ngisho nidlizisile. Hawu, Oh, mina ngiyazi lento yenu. Khululeka dali ngiyoyifaka yekuda njengoba ngenda njalo ngicela ungalendi liphutha phela kuwe ngabona i-future mawusolo ungafiki ngiyokulinda kuze kuyokusa. Awumlisha mfethu mina ngimazi ukuthi yini ngaye mfethu. Yini? Hayi angazi ukuthi yini ngaye mfethu. Ngoba masesime ngaye ma umjita. Igwala lo mjita lona mfethu. Hayi umlisha. Hawu lo mjita. Phara mfethu. Hmm? Awunalo ijoint yini lapho sipasi? Hayi sengidlela utshwala ngisabhemi. Udlela utshwala ma. Ya boy. Ayi right mfethu. Hayi uma kuvele kube mnyama nje mfethu. Yabo njengoba mnyama lo mjita engafiki. Sahamba thina somkhupha lo mjita mfethu. Angeke siluze imali ngenxa yamajita ngamagwala. Lo mjita. Hawu umlisha akakhanyi mfethu. Bese expect ukuthi naye uzothola something. Nozalo uthe uyeza. Ubani isikhathi? Uphishiza yena nini simlindile-ke. Mfethu lo mjita. Yabona bajita mina ngazi nga. Bajita ngibazi ba. La majita acabangele emuva la. Sibalile. Acabangeli phambili. Oh. Nakho, hey bapem, Hey. sengihambe ngabuyi. Hey, nakho. Yabo nje ngoba ufika nje ngathi ububanjwa iglu enyaweni nini uhambile ndoda. Oh, ish madoda yazi isithikho into encane engibambile yazi madoda. Ngihlala ubambeka mlisho. Ngendaba yakho kubedwana le. Nakho, awulutho, wabona wena wena ngicela nje ngijabulile ukuthi awu. Hawu madoda. Iye asephelile amaphamana. Awu ngihamba ngabo inyanga cha yami lapha yazi. Oh, awusibizi thina. Awu madoda awu, ngoba aninamo samaphupha amabi, mina ngedwa namaphupha. Hayi kodwa futhi phela kumele kukhishwe bese lento ukufa. Ukufa phela kuyalandelana. Awukhululekani, ngikhona iwathi ngizomgaya ngakhaya bafana bami. Amayi washo zingaka ezisebenzele thina noma zizosebenza phakathi. Ayizomasha sina. Ama kutanjani ke? Sisebenzisa zona ke. Awungakhali bafana. Unless manifuna sami sokubona leya nyanga leya sasikhulume ngayo manje. Ngisayikhumbule yalapha eRobin. Nophishiza nawe uyeza ngiyacabanga manje. Awu ngikhala kanti uphishiza akakafiki. Awuyeza manje. Manje kunalokhu nistressa ngophishisa. Uphishisa ngeke ezibolo. Ungibekelile isitori kusini yabo cause khona la ndlule khona. Usezobona nje ngo8 mase ebuya. Hayi akuhluphile. Ashithi owakini yena lo. Hayi bo majita senifuna ukuyogubha manje mina. Yebo. Angifuni ukugqitshwe nini kanti? Fanele na risk kanini? Thulekile. Ijele bafanele ninuke. Mina ningangifaki. Relax. Awu. Asiweni manje. Hayi hayi. Oh, oh. Khona lami, ananami, yeah. Ifale zinjamona, esami ispani, siyabasabisa, esami ispani, siyabanyanyisa, esami ispani, siyabasabisa, esami ispani, siyabanyanyisa. Bangifuna ngogone, ogoni, bangifuna ngogone, ugoni, bangifuna ngogone, ugoni, bangifuna ngogone, ugoni. Basaba le ndlela yokubula isipiliyoni, basaba nokuthi ngaphatha amamiliyoni. Yezami isipani, sazobangena lapho kugqitshwe khona impande, uhlanza ngedela londoloze nawe khono lami mana njalo nami khono lami londoloze nawe khono lami mana njalo nami khono lami esami ispani siyabasabisa esami ispani siyabanyanyisa esami ispani siyabasabisa esami ispani siyabanyanyisa bangifuna ngogoni ogoni bangifuna ngogoni ugoni bangifuna ngogoni ugoni bangifuna ngogoni ugoni ngiqukethe amandlembo ugibe ningi nginankungu bonke abacashe ngesithupha bophuma kuvele nesithutha mina ngithi ngiqukethe amandlembo ugibe ningi nginankungu bonke abacashe ngesithupha bophuma kuvele nesithutha londoloze nawe khono lami mana njalo nami khono lami londoloze nawe khono lami mana njalo nami khono lami esami ispani siyabasabisa esami ispani siyabanyanyisa esami ispani siyabanyanyisa bangifuna ngogoni ogoni. Majita nenza into ekhonayo la yabo. Ngoba ma angifuni. Bawuthela umhlaba. Hayi baba ngitshela ukuthi legama ngisakuthandi mos. Usho. Macala uthele manje. Eh nawe mlishi. So kubambe lama dress nje une eh. Ungazobhaka wona Thibu. Yewe. Mr. Sen nisin oh ne. Hayi. Hey madoda. Ngizosibulalisa nina bafana nina. Ngeke. Hayi ngihla phansi kusho. Abambe bonga ba. Hey baba hayi baba ufuna ngikubulalisa mina. Eh mfana ungeke. Kumele siyenze. Awuzame expose nekwenzeke. Yageje nokugeje ingobo yazi. Lisho uma wazi lutho la kwenza yini? Uthanda ukukhuluma.